Lana umbuzo uthi factorize the following expressions fully. Lo hlobo le-expression ke asilibuka luqonda ukuthi kumele sifactorize using i-group factorization. Group factorization i-steps sokuqala kumele usithathe. Into engenza ukuthi okay oqala singichaze. Into engenza ukuthi lento ngibona ukuthi i-group factorization ngibona ukuthi oqala ayiyona le expression ayiyona i-trinomial ngithi thina masivamise ukufactorize sivamise ukufactorize using i-trinomial nokuba ne-constant mhlawumbe egcina la okusho ukuthi kuba nama-terms awu-3 manje ngoba sekunama-terms awu-4 kanje and futhi awukho ngisho ne-constant kuyasiphoqa ukuthi senze i-group factorization. Group factorization ke ufike ubheke qala ama-terms ozowagroupa awodwa wafaka ama-brackets. Lokhu kumele kufake ama-brackets kumele kube nama-letters a-common kuphela. Yona ndlela uzoyigroupa ngayo. Mangekho common hayi ube eceleni. Okay, la masibheka ukusibhela cosine a squared plus a minus 2ab minus 2b. Mawubheka la ma-terms lawo oqala lawo 2 ukhona o-common la khona ukhona o-common la. Okusho ukuthi singagroupa lokhu sikufake kodwa lokhu. Nala o-common la nala u-b ukhona la nala ukhona u-b nala sagroupa. Sagroupa no-2 2b kodwa nje u-b masibuka ama-letters yabo. U2 minus 2b ukhona la nala. Okay, mase usuqedile ke usubonile ukuthi yiziphi izinto kumele uyigroupe usuyayigroupa ngendlela usukhipha lokho ongama-common factor. Ngathi sikhiphe ke la sokhipha u-a le phase yokuqala sokhipha u-a mayisimkhipha ngaphandle u-positive angithi usho ukuthi ngisho si-divide ngaphakathi kumele hlale phuma positive. So sinobani masikhipha u-a ngaphandle sino a squared divided by u-a. Makanjena ke kuyefana nokuthi uthi a squared angithi divided by a. La ilokhu njani exponent ethu 1. Lento iphinde lengane nokuthi u2 minus 1. Right. Ukuthi u2 minus 1 kuba u1 a. So mau divide ama-terms ane-base efanayo uya-subtract. Kodwa mau multiplier uya-add. Wona mthetho lo standard kumele uwazi. So la ngoba sithe a squared divided by a sikhiphela bani na uzikhiphela u-a ngulosimbalile sisiyamfaka u-a wethu yabo. Wona mthetho wethu ke lo. Siphinde sidlule siya ku-a divided by a. U-a divided by u-a kuyefana no-a over a, right? La khona u1 nala khona u1 ofana no1 minus 1
ukusikhiphela bani a to the power 0. Yonke into ngisho ukuthi kukhona 1000 to the power 0 kohlale ku1. Ngisho ngawu-million billion kohlale ku1. Irule yakuyilokhu njani ke le yakuma exponents. Balike ilwazi namarule ama exponents ukusolva lento. Okay. Sesiyamfaka ke u1 wethu and u1 wethu njani upositive. Simfaka nesign yakhe ke kanjalo ku-positive. Sengithinte iphi manje? Positive 1. Suyalivala ibracket sesiqedile ngale portion yokuqala. Right. Suza kule portion yesibili. Le portion yesibili sibheka okucommon. Okucommon lapha ubani u-2b nangapha u-2b ucommon. Sesiyamkhipha ku-2b. Umbeka ngaphandle. -2b. Simbeka ngaphandle. Right. This is fully brackets kanje. Angithi. Sesidivide ngawo ke lo -2b. Situation esinayo kanje. Sino -2ab divided by -2b. Lento ungaphinda ubhale kanjena uthi -2ab divided by -2b. Right. Suyabheka ukhansela nayo la. Usiqale ngama-sign. Ama-sign ke. Ama-sign mawu-negative divided by u-negative kuphuma u-positive. Mawu-positive divided by u-positive kuphuma u-positive. Okusho ukuthi mayifana ama-sign kohlala kuphuma u-positive. Kodwa ke mawu-vice versa asithi u-negative divided by u-positive kuphuma u-negative ngoba afani. Noma uqale ngu-positive wadivide ngo-negative, i-sign izophuma iyohlala u-negative ngoba afani. In this case yethu sino-negative divided by u-negative. Okusho ukuthi i-answer yethu mele iphume ibobani ibe positive, right? U2 divided by 2 u1. Angithi. Bese u-a awunalutho, asimdivide ngalutho, uyabuya nje kunjalo. U-b divided by b njengoba sekuqaleni kusalo 1 angithi. Njengoba bengichaza ekuqaleni ukuthi mawu-b divided by b kufana no-b 1 - 1 ulingana no-b to the power 0. Yonke into to the power 0 ilingana no-1. Okusho ukuthi asikho isidingo sokubhala lo 1. Thina esile nayo kahle kahle u-a. Sesiyamphantsa ke back lo a wethu besimtholile. Sesimfaka la. Angithi. Siyadlula sobala okunye ke manje. Sesithatha sesidila no -2b. Simdivide ngale factor yethu ngale common factor yethu engaphandle esiyikhethile ukuthi u-common ndawo zethu. Angithi. Okusho ukuthi -2b divided by -2b. Angithi. Lokho kuyefana nokuthi u-2b all divided by all over 2b. Ama-sign isiqeda kwakhuluma ngawo, negative divided by negative, positive. 2 divided by 2 1. B divided by b kuba 1. Okusho ukuthi final answer yethu la kuphuma kuba 1. Sesizwana.
Suyawuthatha-ke u-1 unjani upositive. Suyawuthatha-ke lo positive 1 wakho uyamfaka. Hayi mase la sesiphelile sokuhlela kahle igroup yakho-ke ngendlela efanelekile. Ukuhlela kwakhe igroup yakho, group factorization, ubheka okusafana-ke manje bese uthatha okukodwa kulokho okufanayo. Thina esinakho okufanayo okuma-bracket yilokhu A1 plus A plus 1 iyafana no A plus 1, sithatha okukodwa sibuyisa ngaphansi. Bese lokho ungaphandle sikugroupa kodwa kwi-bracket yayo yodwa ungaphandle njengoba kunjalo. Okay, usho ukuthi asiqale sibuyise lokho okusekuma-bracketini already okuwubani oku-A plus u-1 angithi A plus u-1 bese nalokho okunye esithe ungaphandle sikuthatha wonke nje sikuphuncha nje njengoba kunjalo la ngendlela okume ngayo sikufake nje ngaphakathi kwi-bracket yayo yodwa nje designated yayo njengoba kunje minus konke nama-sign akhona u-2b. Hayi so sekuphelele-ke mase kunje na ubuya ne-total yakho-ke ube happy. Hayi siyabonga.